Right mfethu ngibeka zonke iy'kalo njengalesikhathi Jane MC Yando lapha emsakazweni-ke ilokhunjana mfethu ngithanda nonke ngokuhlukana kwenu bafethu ngilokujile nje bafethu ukuthi ithemba lakho amasibekezele empilweni kanti-ke namhlanje sihlele nkhululeko umfoka Mia emsakazweni wethu omnandi kakhulu ilokhunjana mfethu. Right khululeko umfoka Mia simbingelele emsakazweni wethu ilokhunjana mfethu njani? Ngiyaphila mfethu ngicela ukubonga nje mfethu ukuthi ningamukele nje la kamnandi ngiphinde ngibonge. Right mfethu sibuza mfethu umbuzo wodwa lana ukuthi mfethu njengoba mfethu usazi ukuthi mfethu sikhuluma ngempilo ukubaleka kwempilo ukubekezela empilweni. Mhlawumbe ukuqala nje siqale lapho mfethu sikhuluma ngempilo sikhuluma ngani mfethu? Mfethu uyabona into engingakutshela yona mesikhuluma ngempilo sikhuluma ngolwandle. Sure mfethu. Uyabona ulwandle Sure. Iyabekezela le yanto ekuthiwa ulwandle. Sure. Uyabona elwandle kungena abantu kungena isidudla kungena isilenda olwandle. Yezwa nongagezile uyangena olwandle. Right. Uyabo ulwandle liyabekezela mfowethu. Sure mfethu. Ngasho nje ukuthi impilo ifana nolwandle. Sure mfethu asitshela la ukuthi mfethu yini ongayitshela mfethu umuntu oseke wahlangabezana nempilo noma umzima empilweni mfethu? Uyabona ke umuntu onjalo mfowethu kuzomela azi ukuthi impilo iyafana nepopo. Sure mfethu. Noma ngingacoshintsha ngikushaye ube nepopo. Sure, Ipopo lesikhashana lolo lophela lelo popo iphinde ngisho ngashaya isiphongweni lizothi liphinde libuyele. Uyabona mfowethu. Sure, So impilo akayifanise nepopo nje yilokho engingakusho ubuhlungu nje lobo besikhashana. Sure mfethu. Mhlawumbe mfethu sesigoqa nje mfethu. Ikuphi mhlawumbe mfethu amazwi mfethu ongathanda ukwadlulisa kulabo mfethu ababhekene nomzimba empilweni yabo mfethu nalabo mhlawumbe mfethu abahlula ukubekezela mfethu empilweni mhlawumbe kuphi mfethu ongadlulisa mfethu mhlawumbe ukuthi ubayale mfethu noma mhlawumbe mfethu into engathi mfethu i-message umyalezo mfethu ya mfethu njengaleyo. Umnyalezo engingabatshela wona ukuthi ababekezele. Sure, Njengoba bese ngishilo nje ulwandle liyabekezela mfowethu. Sure, mfowethu. Kunabantu mfethu abayigeza olwandle mfethu bakhipha izinto. Sure. Kunomuntu oshaya number 2 olwandle. Sure, Ulwandle luyithulele mfowethu. Hey, madoda. Afika ushaya number 2, afika madoda. chama olwandle. Hey, Kodwa madoda. ulwandle liyabekezela. Ingakho ngithi nje abafane nolwandle. Sure mfethu. Mfowethu. Sure mfethu. Mhlawumbe mfethu sengibuza nje mfethu nami mfethu sengithi mfethu ngigoqe mfethu incedisa namhlanje mfethu. Mhlawumbe mfethu yini mfethu kwenza mfethu lapho ukuthi mfethu le motivation yakho mfethu uyiqhathanise nolwandle mfethu? Into eyenza ukuthi ngiyiqhathanise nolwandle ingoba ulwandle liyabekezela mfowethu. Sure, mfowethu. Nawe ufakazi kwalokho mfowethu ulwandle mfowethu liyabekezela mfowethu ulwandle. Sure mfethu. Sibonga kakhulu lapha ngesikhathi sakho ngoNkulunkulu Mia mfethu. Mhlawumbe mfethu singabuza mfethu lapho utholakala kanjani mfethu mhlawumbe inkundleni zokuxhumana mfethu khona mfethu? Ngiyatholakala lapha mfowethu ku Facebook ipage lami lapho uNkululeko the Maniac. Lapha ku TikTok uNkululeko Mia 5 ku YouTube uNkululeko Mia mfowethu. Alright asizikele lapha ke esithatha ababili abathathu ke sibenze ukuthi bathini ke mfethu. Alright nangu khona lapha ke ubulelane Shindindi Malimelo sendona kaMakhutha ko10 bulelane Malimelo uthini mfethu? Ngibingelela lapho mfethu. Yebo bhuti. Hayi iyashaya inkawu lapho. Ngiyabonga mfethu. Right mfethu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ke lapha ke ubulelane Shindindi Malimelo sendona ngakhona kaMakhutha ko10 lapha line 2 line 2 special Ntuli. Futhi ngizokusho nje iyashaya lo nto. Sure mfethu. Ayikho impilo efana nolwandle. Nepopo Right futhi mfethu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho lapha Special Mohammed Ntuli sendaweni yakhona nayo kaMakhutha ko20. Alright khona lapha ke wethu wesithathu ke wokugcina esomthatha lapha ke uNozi uthini? Angithangisho nje uthi hayi iyashaya le nkawu yomfundisi. Ayashaya uphaste iyashaya nje impela. Right isikhathi ayisambeka kakhulu ke bakwethu ke njengamanje bafethu endleni MC Yando lapha kumnandi kakhulu umsakazo wethu ilokho njana mfethu kanti namhlanje besihleli nayo Nkululeko umfoka Mia kakhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu indaba ethinta impilo indaba ethinta ukubekezela empilweni siye sabona abantu abaningi bashawe impilo emhlabeni umuntu uthola ukuthi umuntu usenza izinto angazazi ngenxa ukuthi impilo uhlulekile kuyibekezelela right kumnandi kakhulu uthola ukuthi ngempela izinto zihamba kahle uthola ukuthi izinto ziyabheda uthola ukuthi izinto ayizilungi izinto uthola ukuthi izinto ayilungi madoda uthola ukuthi ngempela ratata mfethu izinto zimnandi kakhulu kumina nje bakuhlela emsakazweni mfethu right kodwa